Ngicela uAllah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngiyabingelela kubo bonke abantu abakhona ukubuka le video le. Nami ngingomncinyane bekhona abadala kunami. Kodwa le nkulumo yami ibheke kubo bonke abantu abangababulali nabasacabanga ukubulala. Ufuna ukukutshela namhlanje ukuthi wazi ukuthi lo mphefumulo lo ohlukanisa nenyama awuzange uhlanganiswe wuwe naleyo nyama leyo. Lo owawuhlanganisa nenyama ukulindile ngelinye ilanga uyomtshela ukuthi imvume yokuhlukanisa umphefumulo ongawuhlanganisanga nenyama wayinikwa ubani. Ake ngikhulume nawe ke, wena osacabanga ukubulala nosowuke wabulala nosaqhubeka nokubulala. Umuntu oyedwa ombulalayo engenacala. Ngicela ukukutshela namhlanje umonakalo owenzayo. Okokuqala uthola isono sokuthi ubulale umhlaba wonke. Isono leso esiza phezulu kwamahlombe akho. Okwesibili uzethe igama abazali bakho abangazange bakwethe lona. Akekho umntwana owathi umzali wakhe uma ngabe emletha emhlabeni athi mayefika athi igama lakhe umbulali ongenanembeza. Kodwa wena usuzethile lelo gama lelo. Ekugcineni uzuzeni, ekugcineni utholeni. Ngokubulala loyo muntu loyo oyedwa uhlukumeze abazali bakhe, wahlukumeza abafowabo nodadewabo, wahlukumeza abazala bakhe, wahlukumeza abakade efunda nabo esikolweni mangabe umfundi, wahlukumeza akade esebenza nabo, wahlukumeza umlungu wakhe, wahlukumeza imfolomane yakhe, wahlukumeza imanager yakhe, wahlukumeza abangani bakhe, wahlukumeza izihlobo zakhe zonke, wahlukumeza wonke umphakathi omaziyo, wahlukumeza isizwe sonke ngokubulala nje umuntu oyedwa. Ngabe uyawubona yini umonakalo osuwenzile? Wahlukumeza umkakhe mangabe umuntu wesilisa, mangabe umuntu wesifazane wahlukumeza umyeni wakhe, wahlukumeza intombi yakhe, wahlukumeza isoka lakhe, wahlukumeza abantwana bakhe, wahlukumeza abashana bakhe, wahlukumeza umalume wakhe, wahlukumeza omkhulu bakhe, wahlukumeza obabekazi bakhe. Ngokubulala nje umuntu oyedwa. Buka nje inhlobo yabantu, iningi labantu osobahlukumezile. Uma ngabe kuwumfundi uhlukumeze ngisho othishela bakhe. Uma ngabe ese-university uhlukumeze ngisho nama-lecturers wakhe abamphethe e-university. Awuyibhekeke lento engizama ukukubonisa yona. Wena mbulali ongenanembeza. Uyababona yini abantu osobahlukumezile? Wahlukumeza umhlaba wonke. Ngoba kungenzeka lo muntu njengoba umbulele ubefundela ubudokotela, ubefundela ubumeli, ubefundela ubuthishela. Zonke lezo ngane ade ezoyifundisa, zonke lezo iguli akade ezozelapha, wena usuyihlukumezile. Ngicela ukhulume nonembeza wakho. Ushintshe ubuyele esimeni sakho ube umuntu, ungabi umbulali. Cela umdali asipha amandla ukuthi lapho nikhona nina ababulali
Ngikhuluma nawo wonke umuntu ozaziyo ukuthi uwumbulali. Ngenzeka umthakathi vele nawe uwumbulali. Ngenzeka uyinkabi vele nawe uwumbulali. Nawe wena othenga leyo nkabi leyo. Nawe wena nyanga othengisela lowo mthakathi loyo umuthi ukuthi ayobulala. Ngikhuluma nonembeza wakho manje. Ngithi akukapheli ngawe, usengashintsha ubuyele esimeni sakho. Ube yilento le umdali wakho ayifunayo kuwe. Nkosi yomusa nibusise.